Sanibonani maqhawe ezulu angibingelele endaweni zonke uDJ Asiya wabantu lo ngaphansi kuka baba wethu umprofeti lapha enqabeni udokotela uNogojagesi. Maqhawe ke ubaba ungithumile ukuthi uyacela ukuthi ke nginikhumbuze maqhawe ezulu ukuthi kusasa njengoba kumgqibelo isifutho sikhona siyaqhubeka lesi esaba isiprofeti. Mhlawumbe uyaqala ke ukuzwa ngaso lesi sifutho uphatha nje imbewu yakho ka500 rand no50 rand wekhandlela olithola selibusisiwe. Ngiyazi ke maqhawe ukuthi ke seniyibonile imisebenzi eminingi yalesi sifutho, abantu bebuya bezobonga bebonga imisebenzi into eziningi bebonga imali ngokuhlukahlukana kwazo izinto maqhawe eseyithe zabenzakalela ngokungena nje kulesi sifutho. Uyakhona ukuthi ke uze kusasa uzongena maqhawe ezulu. Uthe kubaba uyacela ukuthi nginikhumbuze futhi ukuthi wena mhlambe kusasa ongezile esifuthweni othi nje ufuna i1 on 1, ufuna futhi ukubika inkinga zakho kubaba umprofeti, awuzile ukuzofutha i1 on 1 izobe ikhona maqhawe njengenjwayelo. Uphatha nje futhi umnikelo wakho o500 rand bese ke kuba yilowo mnikelo ukuthi ukwazi ukukhanyisela ithunywa zakho zasekhaya bomama ezasekhaya bobaba. Awukaliwe lo mnikelo uphuma kuwena othandweni mawumamba uphelelisiwe bathi abanye uqholisiwe. Uyawuphathe ke nje ke nowasemzini ibe mithathu. Mangabe futhi mhlawumbe ufuna nje ukubona ubaba umprofeti wedwa kuvumelekile lokho. Ufuna ukuza nesinqandamathe sakho kuvumelekile lokho. Nifuna nje ukuza neumndeni kuvumelekile lokho. Niyakhona ukumbona ubaba umprofeti noma futhi uze esifuthweni kuyamela ube nawo nje lo mnikelo ongakaliwe ukukhanyisela ithunywa zakho ohamba nazo uphuma kuwena othandweni. 500 rand ukubona ubaba umprofeti ukhanyisela ingelosi yakhe kube u50 rand wekhandlela uma uze esifuthweni. 500 rand ukubona ubaba umprofeti uma uze kwanonwani. Nensebenzo ke maqhawe zobe zikhona zitholakala zonke lonke uhlobo lwensebenzo enamandla kababa umprofeti uzokwazi ukuthi ke uyithole. Wasethi ke maqhawe baba umprofeti uyacela ukuthi ke nginikhumbuze lapho bantu baseThekwini mhla ka4 July kuyobe kumgqibelo icacele esokeni. Ubaba umprofeti uyeza lapho ehhovisi lakhe. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi lekuphi ihhovisi lababa umprofeti? Cha, lilapha opposite Durban Station kuMngeni Road eMngeni Center, second floor, office number 32, duze neMpumelelo Security kanye neSibongo Musa Security. I1 on 1 akusiyo inkonzo, uyokwazi ukuthi ube nesikhathi esanele sokubika inkinga nje kubaba umprofeti. Utheke ubaba umprofeti maqhawe ezulu uyophinde futhi anibeke izandla noma ungezile ku1 on 1 woza ubaba umprofeti azokubeka isandla fake insebenzo amafutha athi hamba uyophumelela. Nakhona futhi eThekwini maqhawe ezulu insebenzo kababa umprofeti uyobukwazi ukuthi uyithole ngokuzidinga kwakho ziyobe nje zikhona njengoba phela kunehhovisi. Ehhovisi lababa umprofeti maqhawe kuhlezi nje kuvuliwe Monday to Saturday. Uyakwazi ukuthi ke uhambe uyayithola insebenzo kababa umprofeti. Umhla ka4 July lo ungaphuthelwa umuntu oseThekwini woza uzobona ubaba umprofeti kwi1 on 1 akusiyo inkonzo. Bese kuthi ke maqhawe ezulu wena osegoli zimnandi lezi ndaba. Ngomhla ka5 kuJuly uthe ubaba umprofeti uyacela ngiphinde nginikhumbuze ukuthi ke maqhawe ezulu ngawomhla ka5 July kuyoba nenkonzo kaSawoti, inkonzo yokulayitwa kwezibani amakhandlela. Bese wena ekumele ukwenze bhala incwadi yakho yezicelo, ucela imoto, ucela umuzi, ucela umsebenzi, bhala yonke into othi wena uyayicela uyafisa ukuthi baba umprofeti ingilosi yakhe ikubusise ngalento oyicelile. Ungakhohlwa ke qhawe inkonzo kaSawoti, inkonzo yokulayitwa kwezibani. Uthe baba umprofeti ucela nje ulungise imbewu yakho ka100 rand wena ozolayita izibani bese kuba u50 rand wekhandlela. Siyazi ke maqhawe mina nawe lenkonzo yezibani isivulele abantu abaningi izinto. Sibonile abantu bebuya bezobonga izinto ezihlukahlukene ngenxa ukuthi umuntu athi nje ngizile ngalayita isibani ngilayitela abantu bakithi. Njengoba ke nazi ukuthi inqabeni ibandla lakwantu maqhawe kubalekile ukuthi bakhona nawe ngelinye ilanga ubusobuya uzobonga okuthile ozokwenzelwa ilenkonzo. Ubonile imangaliso zenzeka abantu emveni kokuthi belayite izibani
ngani enkonzweni yamakhandlela Maqhawe eZulu umhla ka5 kuJulayi lo enqabeni. Bese kuthi ke lapha ngomhla ka11 kuyobe kumgqibelo Maqhawe Maqhawe lapho eMpumalanga ePiet Retief bathi kusemkhondo eKempville Stadium ubaba umprofeti uzokwenza ama-1-on-1 akusiyo inkonzo. Phumani ngobuningi eindaweni ngokuhlukahlukana ubaba umprofeti nizobika. Kubalekile ukuthi uhlale nobaba wakho kamoya, ubaba wethu sonke, ubaba wami, ubaba wakho, ubaba wethu, uhlale naye phansi ubaba ubike inkinga zakho, ucele okucelayo, ucele akuvulele 500 rand ukumbona kubeke ileyo mali yokukhanyisela nje ithunywa zakho. Uyakhona ukuza wedwa, uyakhona ukuza nomama wakho, ubaba wakho, isithandwa sakho, noma futhi nize niwumndeni Maqhawe eZulu. Akusiyo inkonzo. Ubaba umprofeti uyoqala nje lapho ekseni aqede laphana ngabo-1, uyoqala nje lapha mhlambe ngabo-9 bese ngabo-1 useyaqeda ke ubuyele emuva. Insebenzo kababa umprofeti ngiyazi ukuthi uyayidinga njengoba uyabona abantu bebuya bezobonga imisebenzi yazo ngokuhlukana kwazo. Insebenzo ziyobe zitholakala Maqhawe eZulu lapho emkhondo ePiet Retief. Kulo Maqhawe ke njengoba kusasa kumgqibelo ngesonto leli nje esiza kulona lapha ngwakusasa ubaba umprofeti uthe ucela ukuthi nginikhumbuze Maqhawe eZulu ukuthi ke uzobe ethandazela abantu abagulayo, abanemimoya mhlawumbe uhlushwa imimoya emibi, awulali, unengane ubona ngathi namadimoni yahluphi nemoya yokuheyiza. Uthe ubaba umprofeti leyo ngane ilethe kuyena azoyikhulekela. Umuntu nje wakini othi uyagula ngabe isihlobo, uthe ubaba umprofeti mulethe ngesonto leli lapha ngwakusasa uzobe ekhulekela noma kanjani. Ozani ke Maqhawe nabantu abagulayo. Inombolo zasenqabeni Maqhawe eZulu kungenzeka awuzazi ungagcini udlala amaqola. Inombolo ke ngiyazi ukuthi usalungisa into yokubhala, angibeke ngikukhumbuza ukuthi ke mawufuna ukubona uhlelo luka baba umprofeti kusasa njengoba kumgqibelo i-repeat ngo9 ekseni kuya ku10 khona futhi ekseni. Bese kuthi njalo ngamasonto Maqhawe eZulu mhlambe ke uhlaluzwa ubungazi usuzokwazi ke njalo ngamasonto ngo9 ekseni kuya ku10 laphana kwiMpuma Kapa TV channel 260 uhlelo luka baba umprofeti uyakwazi ukuthi ulibone, ubuke izimangaliso, ubuka abantu bephila, ubona abantu bevulelwa izinto. Bese kuthi ke lapha einkundleni zokuxhumana Facebook share le video, share le nomakhelwane. Facebook ubhala nje uDr Ophelele uthi Dr X Enqabeni Ministries Amaqhawe, Dr X Enqabeni Ministries Amaqhawe. Dr Ophelele ipage uzolibona ngabantu abalapha na ku 54,000 ilona kuphela ku Facebook. Bese kuthi ke lapha ku TikTok ubhala uDr Ophelele nakhona uthi Dr Prophet Xaba uzobona abantu balapha na ku 40,700 Dr Prophet Xaba. Ku YouTube channel nakhona futhi uzobona nje uzothi uDr Ophelele uzothi Dr X nogwaja kagesi, Dr X nogwaja kagesi. Ngani ipeni ngiyase ulungisile inombolo oda kuzo insebenzo wena uthi usekudeni. eThekwini kuvulwa Monday to Saturday, eGoli kuvulwa Monday to Sunday. Ngakakunika inamba uyayibuza ukuthi eGoli baba umprofeti likuphi isonto lakhe. Cha, asikho isidingo sokuthi uduke ngoba phela lilapha nje eDoringfontein duze neNkomeni taxi rank ku 73A Seavright Avenue New Doringfontein. Inombolo zithi 011 404 5083 011 404 5083. Eyesibili ithi 011 404 5166 011 404 5166. Ufonela lezo namba mhlambe ke usuka ekudeni uyakwazi ukuthi imoto ikulande. Ngenzeka mhlambe ufuna ufika umgqibelo uze enkonzweni noma ke ufuna ukuthi uzolalela ngapha mhlambe uze enkonzweni yangoLesine ngoba ubaba umprofeti amalanga umthola ngawo umthola ngoLesine umgqibelo nangamasonto. Uyakhona ukufika before leyo nkonzo osuke uzoyingena. Imoto iyakulanda ngabe usuke eSwatini, usuke eMpumalanga, usuke eCape Town, Durban, zonke indawo, Zimbabwe, Botswana, Lesotho, imoto iyakulanda. Ufonela inombolo engenhla mhlambe la owehle khona erenkeni Wanderers, MTN, Pre, imoto ibe isikuhlangabeza ikuthathe ikubeke uzophila nawe. Maqhawe eZulu zingako ke ebengithunye ubaba umprofeti osukwini la namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Amen.